Kulenileke indlu lamithu ukuba ikhiphe umhlahlandlela ngodaba lwabokufika abahleli kuleli ngokungemthetho. Emva kwezikhalazo eziningi eziqhamuka ezihlakeni ezahlukahlukene ukubala kuzo nomkhuzi wamabutho ubaba uPhakela uMthakathi Ndabandaba, okuyikhalazo ebezimayelana nokuthula kwabaholi ngalolu daba lwabokufika abahleli kuleli, isilo samabandla sigcine siphendulile ngalo lolu daba. Ubaba uPhakela uMthakathi Ndabandaba uphumela obala wakhalaza ngokuthula kwesihlalo sobukhosi ngodaba olukhungethe isizwe sonke lobokufika. Isililo-ke esikhulukazi siqhamuka emva ukuba kube khona isikole esingakwazanga ukuthatha abafundi bakuleli ngenxa yokuthi bese kugcwele izingane zangaphandle. Okuvuse ulaka kakhulu kube izinkulumo ebezikhulunywa yibo abokufika ebezikhomba ukudlova nokungesabi lutho lapha eMzansi. Lolu daba-ke laqala lagaselwa yiyona intokazi yaziwayo kakhulu uJacinta, okulapho khona abokufika bakhiphe amazwi ayiziswana. Ubaba uPhakela uMthakathi ubesecela-ke laphana-ke isizwe sonke sakaZulu ukuba sihlangane sibambane silwisane nalesihlava. Ezinkulumeni zakhe zangamuva uveze ukuthi ukulwisana nalokhu angeke kusaba nenhlonipho njengokwasekuqaleni ngesikhathi kwenziwe i-Peaceful March. Ubeke esenxusa-ke laphana-ke namakhosi ukuba angenelele kulolu daba ukuletha izixazululo. Kanti le indlulamithi-ke isilo siphendulile ngalolu daba lapho khona-ke umkhulumeli wesilo umntwana ubaba uThulani ebike isitatimende sesihlalo esizwakala kanje. Ngibingelele nabohlanga, ngibingelele nabendlulamithi edla kwezinye izihlahla. Umntwana waseyibindini lo okhulumayo. Mina besilo imvubu ingithumile. Ngokuzwa-ke imvume lapha ngaphandle ukuthi abantu besilo kukhona okungabaphethe kahle. Kube kufanele ngoba kuzwakala sengathi manje abantu laba bokufika, ikakhulukazi futhi abahlezi kuleli zwe ngokungemthetho, sebesiphuza inyongo baze beqa becela ekutheni manje bakhombisa indelelo kubantu bakwaZulu. Manje-ke kuyaziwa nje ukuthi uhulumeni naye waphumela obala ngokuthi abantu abalapha kuleli zwe ngokungemthetho nabahlezi lapha bedayisa nezidakamizwa benza konke okungalungile kusemkhankasweni ukuthi babuyele emakubo. Isilo sibambisene kakhulu nohulumeni futhi siyavumelana nokuthi akungabikho ukudelelana lokho esikubonayo. Ukhona umthetho ovumela ukuthi abantu abaqhamuka ngaphandle uma beza ezweni ngaphakathi yimiphi imiqathango kumele bayilandele, bahlale kanjani khona, nendlela yokuyiphatha nokuphilisana nabantu balelozwe. Asikuboni-ke kwenzeka, sesizwe inkulumo eyivusa uhlevane ezenza ukuthi abantu bathukuthele. Ithi ingonyama yisizwe samaZulu amaphaphu phansi izulu, amaphaphu phansi iyalisebenza lolu daba. Ingonyama izokhuluma ngalolu daba kakhulu kabanzi lapha eSandlwane ngomhla ka-22 ngoLwesine kuJanuwari, njengoba sasonke ukuthi kunomkhosi wesikhumbuzo sempi yaseSandlwane eyayiholwa isilucetshwayo. Kanti-ke uma sihlabela phambili sibuka laphana-ke izindaba zikaMaskandi, izindaba eseyijabulise abantu abaningi ezimayelana ney'nkakha zikaMaskandi ebese zinesikhathi eside zingadonselani kahle. Bafowethu, ekugcineni kwakho konke ushwe benobaba uMntekhala sebegcine bekwazile ukufika esiphethweni senkinga ababenayo. Ubaba uShwe uveze ukuthi bazokhipha umsebenzi wabo omusha benobaba uMntekhala kulonyaka ka-2026. Emva kweminyaka engaphezulu kwemihlanu bengasadonselani kahle, sebegcine bekwazile ukufinyelela esiphethweni salolu daba. Njengalokhu abantu abaningi bekuthakasele kakhulu ukuzwa lezi ndaba zokubuyisana kwabo.